Ngokwentuleka abantu sebelahla isintu, zonke izinto zenzelwa ekamereni likamkhulu nogogo, kwakuwubaba nomama walelo khaya, zonke izinto zenzelwa la ekamereni. Nikhule impepho ishiselwe ekamereni, bese nihambe nitshela abantu ukuthi impepho ishiselwa kwagogo. Omunye ogxobeka kabi, ngingaze ngithi-ke ngithukeka noma kuthiwa angiyothunya uphuthu, ngiyaxolisa. Nginey'ngane mina, ngingaze kuthiwa ngiyothunya uphuthu. Ngiseney'ngane mina, ngisakuncengile ukuphila. Wena uhlanga lwamakhosi nabo bonke abesilwa, siyakhuleka. Angithokoze mfowethu. Nami angazi lutho, nami ngiyingane, kodwa izindlu ezehlukene lezi ezenza imisebenzi eyehlukene. Ngey'zathu ey'ningi ezehlukene abantu bagcina bey'phambanisa noma bezenza into eyodwa, kodwa eqinisweni izinto ey'mbili lezi ezehlukene. Indlu yangenhla abantu bayibiza ngey'ndlela ey'ngafani ngokwey'funda zamakhosi abawakhele. Indlu yangenhla kuseyiyona le ndlu ozofika abanye bethi isemthethadlozi. Kuseyiyona le ndlu ozofika abanye bethi indlu yabantu abadala. Kuseyiyona le ndlu ozofika ethi omunye indlu yakwakhokho. Ngesimo sezakhiwo zasemandulo, njengoba umuzi wendoda wawuthi awumise okwenyawo lehhashi, le ndlu yayiba maphakathi negceke. Umnyango wayo uqondane nentuba yesibaya. Indlu yangenhla indlu yakwakhokho, indlu yasemthethadlozi. Indlu yakwagogo iyodwa, isengxenye, isesililini sabantu besifazane uma ungena egcekeni lomuzi wendoda. Indlu ey'mele indlu yakwagogo, ayihlanganisi lutho nomthethadlozi. Indlu yakwagogo, indlu yakwagogo, indlu kagogo wakho. Indlu kagogo wakho wena owakhela umuzi. Angithi umuzi uma uwakha uthi ngakho umuzi kababa okanye ngakho umuzi kamkhulu. Kodwa wena okube ngamandla akho ulekelelana nomkakho, mhlawumbe ney'ngane zakho uma uney'ngane eseyikhulile ezikusizayo, wakho umuzi. Masibuza ugogo wakho ukuthi ugogo wakho wakwaba nesibongo, bese uyasitshela ukuthi ugogo wami wakwaba nesibongo. Indlu sukuyakha kusuke kuyindlu kagogo wakho, umama kababa wakho, lo sisi lo wafika la ekhaya ezogana, owumlobokazi. Ugogo njengoba kuwene ugogo namhlanje, ingenxa yokuthi ngeminyaka akafika ngayo la ekhaya wafika wazala abantu, okungobabekazi bakho, okungobaba bakho, wafika wazala abantu la ekhaya. Mhlampe naye saye samfica isikhathi wedlule emhlabeni, noma wamfica waphila naye waze wakha umuzi, kodwa leyo ndlu yakwagogo eyakhe. Ugogo wakho njengoba eyisifiki la ekhaya, uwumlobokazi, kunabantu abahloniphayo. Ubahlonipha esemhlabeni, ubahlonipha esephila ezweni lamathongo labantu abadala. Ugogo wakho njengoba leya ndlu kokwagogo, ngey'khathi zasemandulo, leyo ndlu kwakuyisona sibhedlela sokuthi wonke umuntu walapha ekhaya otetayo, tetela kuyo. Kungenzeka kanjani-ke endlini yokubelethisa abantu, sijike sikhulume kuyona nabantu abadala, siphahle kuyona. Ezinye izinto zifuna ukuthi umuntu uma ekhuluma eqinise iphimbo, esho okungesikhona, vele uhoshe imfe ngezansi umyeke. Ngoba namhlanje la ku-TikTok kuyafiwa. Ufe nje ufele umbhedo, ufele ukuthi uyazi noma unokuqonda okungcono, ubulawe umuntu akubulalela ukuthi akazi. Ngesikhathi sasemandulo bekuthi uma ngabe ungakaganwa, uma uficwa ukufa, isidumbu sakho sithathwe ngohlaka sifakwe endlini yakwagogo.
kuhlalwe khona, kuhlalelwe emseleni endlini yakwagogo, kukhanyisa ubhaqa njengoba namhlanje sikhanyiselana amakhandlela. Kuhlala kuphi? Endlini yakwagogo. Uma uwumuntu osazi isintu, ungazenzi umlungu wakwa-TikTok, noma mawukuthi nje isintu awusazi, uyinzalo wena isilova saselokishini nakuma-suburbs, ungayiphiki inkani uyithulela, sisho futhi nathi ukuthi siyazi. Ngisho umuntu ehambele ngaphandle kwekhaya, sizomlanda ngehlahla. Lelo hlahla simfaka nalo endlini yakwagogo, ngoba ihlahla lomuntu ongakahlanjululwa, ongakenzela umsebenzi, akasondezwe eduze kwabantu abadala abalapha ekhaya. Uzothi umuntu engaphuma ekuseni sesimusa kwabheka abezayo, kufuneka ukukhulume ihlahla. Nina kini manje lijikise emathuneni, it's fine, into yakini. Thina kithi aliphumi ihlahla. Lingenile, umuntu uyabikela ukuthi isidumbu sakho-ke manje sesiyasithatha, sesisemathuneni la wazi khona kutshalwa khona wonke umuntu. Ya, ngifuneka ukungena kuleyo ngoba iyipolitiki nje eshibhile ngokwayo. Ihlahla lisala khona la kwagogo, hhayi kwenyini. Kuzothi ngokuhwalala, sekunsundu, sekumpisholo kwaba kwaButhelezi, ihlahla nizobe senilithatha mangabe lo engowokuzalwa la ekhaya nilithukuse ngaphambili. Kungaba sey'ntungweni zesibaya, kungabe nilithukuse emphethweni wegceke. Uma afika ezogana la ekhaya, niyolithukusa ngemuva kwezindlu. Uma kuyingane eshone izalwa, nilimbela phambi komnyango kwagogo. Kuyothi senenza umsebenzi, uma engowesilisa, seniyomethula ngalo. So, izindlu ey'mbili lezi ezingahlangani. Kepha ngezathi ey'ningi nobude bendlela, kufika iy'mishini. Iy'mishini zazihamba nemikhakha nje emithathu yayingeminingi. Kufika iy'mishini, abantu bejabulela ukuthi kwafika amalokishi. Abantu bahambe bedlala ngemiqondo yabo, bethi lezi zinto zamalokishi zaziyintuthuko yokuthuthukisa umuntu omnyama. Abantu beganga ngemiqondo yabo. Kwafika amalokishi, kwakhona omkhulu bethu abaqala bakhokha amabhondi, bagcina benemizi emalokishini. Ngokwentuleka abantu sebelahla isintu, zonke izinto zenzela ekamereni likamkhulu nogogo, kwakuwubaba nomama walelo khaya, zonke izinto zenzela la ekamereni. Nikhule impepho ishiselwe ekamereni, bese nihambe nitshela abantu ukuthi impepho ishiselwa kwagogo, ngoba kini nikhule kwenziwa into e-wrong. Indlu yakwagogo nendlu yangenhla, okuwumthethadlozi, okuyindlu yakwagogo, okuyindlu yabantu abadala, zindlu ey'mbili ezihlukene. Kodwa siphoqe umuntu, ngoba kini niphile ephutheni, ningalilungisi lelo phutha. Liyanisebenzela, liyaniphilisa. Kodwa umuntu angasiphikisi mayingazi. Akamukele nje iphutha lakubo, ngoba walisungula, noma ngabe umkhulu wakhe, noma ngabe ubaba wakhe, wayeney'zathu. Futhi langamkhahlela lelo phutha, lamphilela lelo phutha lelo, nina besilo. Bengithi angiphendule nansi insizwa yakwethu. Ngithi umshazi Maphazami kuyobe mhlampe unozishada kaMaqhoboza. Bengithi angisize nansi insizwa yakwethu, ngoba ngizwile ukuthi ngathi sekuza ngamatshe kwabanye. Cha, nayo insizwa yenkosi ithi ake ngiphefumule. Bengithi ingane yakwethu angizwathi ngiphendula wena mfowethu umshazi. Omunye ogxobeka kabi, ngingaze ngithoke ngithukeka noma kuthiwa angiyothunywa uphuthu. Ngiyaxolisa, nginey'ngane mina, ngingaze kuthiwa ngiyothunywa uphuthu. Ngiseney'ngane mina, ngisakuncengile ukuphila. Nina besidlo.